siyakupumsore Shuta kwanwe siyakupumsore Wanga siyakupumsore. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo bafowethu, inkulu indaba lapha nawe ngane zakwethu. Sila esikulethela khona amaciko azokhipha ke lapha nabafowethu abaculi abazokhipha osukwini la kusasa njengoba kumhla ka12 abaculi ke lapha na ukusijava no Big Zulu ke lapha nawe ngane zakwethu bazokhipha ke lapha na ialbum ethi ukuhamba ke lapha na kwiqembu izinkabi zezwe ezaziwayo ke lapha ngengoma ethi umbayimbayi. Ke lezi insizwa bafowethu zihlangene ke lapha nawe ngane zakwethu sibonile ukuthi into eziyenzayo abantu bayayithanda zaseziletha ialbum ke elindelwe ngamehlo abovu ke lapha nawe ngane zakwethu. Mina ngeke ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe ukuthini okwakho ukuphawula ngaleli qembu elizokhipha ke kusasa lokusayo ngomhla ka12. Ake sidibane lapha na kwi-comment section ngizovo lwakho ukuthi wena ngabe ukuthini okwakho ukuphawula. Mawumosha ngiyacela wenza okulungile, cinzela subscribe, cinzela nebell ukuze uzothola ama notification njalo uma siposta i-video. Sebetulile bonke ekhaya ukuthi mina ngapulanye naye. Sebetulile bonke ekhaya ukuthi mina ngapulanye naye. Uye mdakathu ngenza mina ngoba mina ngifaka isandla sakho. Uye mdakathu ngenza mina ngoba mina ngifaka isandla sakho. Nasenda unisebetulile bonke bathi mapule mina ngabe mapula kanjena. Nasenda unisebetulile bonke bathi mapule mina ngabe mapula